Singing
Sizofunda incwadi yabaseKorinte bokuqala. Incwadi yabaseKorinte bokuqala. Sukela kwisahluko 13 from verse 1 to 7. AbaseKorinte bokuqala chapter 13 from 1 to 7. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezinlosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi encencethayo nensimbi encencethayo. Noma nginoprofetha, ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke. Noma nginokukholwa konke, ngangokuba ngingabhuduza izintaba, kepha ngingenalo uthando, angiyinto yalutho. Noma ngabela abampofu konke nginakho, noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando, akungisizi ngalutho. Uthando luyabekezela, uthando lumnene, alunamhawu, uthando alusigabisi, alusikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, alusifuneli okwalo, alucunuki, alunagqubu, alithokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso, liubekezelela izinto zonke, likholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Amen. Isihloko engikhuluma ngaso uthando. Ngithena isihloko sithi uthando lungukhiye ukungena ezulwini. Uthando lungukhiye ukungena ezulwini. Ngikhula ngangiwumuntu ngizothi ohlakaniphile futhi okhuthalele ukufunda. Ngangifunda kakhulu, ngifunda iBhayibheli, ngifunda isihlabelelo, noma yiphi into engangihlangana nayo ngangiyifunda. Ngifunde futhi ngiqonde. Ngangahlukani ekhaya neBhayibheli, ngingahlukani nesihlabelelo. Umama ke ihlabelelo wayezazi ngekhaya. Yikho ihlabelelo engikwazi ukulihlabelela ngoba umama wayegagu kakhulu. Kodwa yena wayengafundile isihlabelelo ezazi ngekhaya. Kwakuye ukuthi uma kufika isikhathi sokudla bese ngiphucwa incwadi, ngoba sasingekho isikhathi lapha engangihlala khona ngingafunda. Kodwa ngelinye ilanga ngangifunda iBhayibheli. Uthi-ke umama ngaso sonke isikhathi ufunda iBhayibheli, ngangisemncane mhlawumbe ngangifunda standard 3. Uthi ngaso sonke isikhathi ufunda iBhayibheli, uyakuthanda yini ukungena ezulwini? Uyakuthanda yini ukungena ezulwini? Ngase ngiyamphendula umama ngithi ngiyakuthanda. Wayesethi mama, kodwa ngeke ungene ezulwini. Ngashawa uvalo. Uthini mama? Wathi kodwa ngeke ungene ezulwini. Ngase ngithi mina ngokwezwa yini ukuthi ngangena ezulwini mama? Wayesethi mama unolaka. Wathi ubaba ilanga umuntu onolaka akangene ezulwini. Ngathula ngase ngithi mina kodwa mama ngidaliwe. Angazi ukuthi nganginolaka kanjani ngoba ngangaze ngibe umuntu olwayo. Kodwa mhlawumbe wayehloniphisa ukuthi nginenhliziyo embi. Ngoba manga ngicasuka, ukucasuka kwami kwangasheshi kwedlule. Ngicasuke kakhulu ngizonde. Ungedluli ngisho sengilele into umuntu ongicasule ngayo ingadluli. Kodwa umama akashongo ukuthi ngenhliziyo embi, wathi unolaka.
manje lolu laka lwakho luzokwenza ukuthi ungangeni ezulwini. Ngase ngithi mina kumama, kodwa mama ngenze njani ngoba ngidaliwe. Wayesethi umama, akakho umuntu odaliwe odalela ukuthi enze isono. Akakho umuntu odaliwe odalwe ukuthi enze isono. Sono bese siyaphela. Ngase ngithi mina ngenze njani ke mama? Wayethi uyathanda yini ukuthi lolu laka lakho luphele? Ngathi mina ngiyathanda. Sasi ngabantu ke esasikhule vele sithandaza, ngazi ukuthi ngaqala nini ukuthandaza, ngathi ngibheka nje ngangithandaza. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngino 3 years 4 years ngase ngihamba ngithandaza nomama. Angikhumbula ukuthi ngaqala nini ukuthandaza. Ngoba kwethu kwakuthandaza kakhulu. Kwakuthi makushona ilanga sifake ingubo yethu emhlophe. Sihambe siye esiguqweni. Angazi noma ingubo isekhona ngoba abantu sebehlala emalokishini. Kodwa emakhaya kuba nendawo eyisiguqo ngaphandle komuzi. Lapha sifake ingubo emhlophe bese siya khona siyoguqa sithandaza. Na savela nje kunjalo nje sithandaza esiguqweni. Manje wayesethi ke umama, uma uthanda ukuthi lolu laka lakho luphele, ubothi uma ufika esiguqweni ufike ucele uNkulunkulu ukuthi ucela ukuthi uNkulunkulu aliqede ulaka lwakho. Wathi ubothi uma uthandaza uthi Nkosi, ngicela Nkosi kuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini. Nkosi, ngicela ukuthi lolu laka enginalo uliqede. Nkosi, ngicela ukuthi ngeensuku zami zokugcina mhla umoya wami uyihlukanisa nenyama yami, wena ube seduze kwami ungigone. Lokho kuthandaza ngakufundiswa umama ngimncane. Ngingakakwazi ukuthi kufanele ngithandaze ngithini, kodwa kuze manje angizange ngakhohlwa. Wathi ubothandaza uthi wathi ubaba ilanga, akazange wavela wathi wothandaza, wathi ubaba ilanga anothi njalo manithandaza nithi Nkosi, ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini. Nkosi, ngicela ukuthi ngosuku lokugcina mhla umphefumulo wami wehlukana nenyama, wena Nkosi umphefumulo wami ugone ube seduze kwami. Kodwa mina kwase kufanele ukuthi ngi-ede ngithi Nkosi, ngicela ukuba ungiphe inhliziyo enhle, inhliziyo engenalo ulaka, inhliziyo engathukutheli. Nangempela kusukela ngaleso sikhathi ngangiye ngithi mangiya esiguqweni bese ngithandaza kanjalo ukuthi Nkosi, ngicela ukuthi ungiphe inhliziyo enhle, ungiphe inhliziyo enothando, ungiphe inhliziyo engathukutheli, inhliziyo engenalo ulaka. Ngoba esengitshelile umama ukuthi umuntu uma enolaka, ulaka umuntu alumngenise ezulwini. Inhliziyo embi umuntu ayimngenise ezulwini. Manje na-ke lezi zinto engikhuluma ngazo azona izinto ezehlela abantu abangayazi indaba kaNkulunkulu. Njengoba silapha nje baningi abantu phakathi kwethu abaney'nhliziyo ezimbi, kodwa ngeke ubabone lapho. Baningi abantu abanolaka, kodwa ngeke ubabone lapho. Baningi abantu abangaxoli, kodwa ngeke ubabone lapha. Kodwa ngesi sikhathi ungambona umuntu, hawu, kanti lo muntu unenhliziyo embi, kanti lo muntu unolaka, kanti lo muntu unjena. Manje na-ke lezi zinto engikhuluma ngazo azidingi ukuthi uze ungakholwa.
Uma umuntu enenhliziyo embi, uba nenhliziyo embi noma esengumNazaretha ephuma emanzini. Uma umuntu enenhliziyo embi, uba nenhliziyo embi noma esengumshumayeli noma esengumvangeli noma ebe umkhokheli noma ebe umfundisi. Inhliziyo embi kayisuki kumuntu. Ngaphandle uma umuntu ezosibona ukuthi le nhliziyo embi ayizukungisa ezulwini, ebese ecela kuNkulunkulu ukuthi ucela ukuthi le nhliziyo embi isuke, ucela ukuthi uNkulunkulu emuphe inhliziyo enhle. Mina ke ngayicela ngifundiswa umama ngisemncane, ngangifunda cishe standard 3. Wathi njalo uma uye esiguqweni ubofika ucele inhliziyo enhle, ucele inhliziyo engathukutheli, ucele inhliziyo engabanalo igqubu. Yangikhathaza kakhulu lento ngoba ngangiwumuntu wasekuzalweni kwami okholiwe, okuthandayo ukukholwa. Ngifunda ihlabelelo, ngifunda iBhayibheli. Kodwa kwase kuyangimangaza, kuyangethusa ukuthi kukho konke lokhu kanti kukhona into eyongenza ukuthi ngingangeni ezulwini. Yangihlupha kakhulu lento. Ngathandaza. Kodwa ngathi ngabona kuphela inyanga ngingathukuthelanga. Ngabona kuphela inyanga ezimbili ngingathukuthelanga. Ngabona kuphela inyanga ezintathu ngingathukuthelanga. Ngabona kuphela inyanga ezisithupha ngingathukuthelanga. Ngabona kuphela unyaka ngingathukuthelanga. Kwakuthi mangabe kwakhona into engithukuthelisayo bese ngiphathwa ikhanda kakhulu. Lokhu kuphathwa ikhanda bese iconcentration yami ingabe sawa sekuthukutheleni bisiba kuleli ikhanda lingiphethe. Ngase ngiyaqonda ukuthi ukuze ngingaphathwa ileli ikhanda kufanele ngivike ukuthukuthela. Ngayenza lento njalo makufika into ezongithukuthelisa bese kusheshe kufika ukuthi ngizothi mangithukuthela bese kuvela kuqhamuka ikhanda bese ngikuvika ukuthukuthela. Ngagcina ngiwumuntu owaziwa njengomuntu ongenalo ulaka. Ngaziwa njengomuntu ongathukutheli. Ngaziwa njengomuntu onenhliziyo enhle. Kodwa yonke lento engiyona angikholwa ukuthi ngangidalwe ngiyona. Kodwa ngafundiswa umama ukuthi nginayo, ngangaboni mina ukuthi nginayo. Wayesethi kangicele uNkulunkulu ukuthi iphele. Na ngempela ngithema ngicela yaphela lento. Banenhlanhla abantu ababethi mabenesici besibone isici sabo bese becela uNkulunkulu ukuthi asiqede. Amen. Banenhlanhla abantu abathi mabenesici lokho kuthiwa iweakness. Besibone isici sabo ukuthi le weakness yami iyinkinga empilweni yami. Le weakness yami ingase ekukholweni kwami konke kodwa ngayo ngigcine ngiye ekulahlweni. Ngoba umuntu nomuntu unayo into enjalo. Enye siye singayiboni yaziwe nguye yedwa. Ukuthi lento lena iyinkinga isici engazi ukuthi ngizosinqoba kanjani. Kodwa mina ngakwazi ukuthi ngiyinqobe lento. Kusukela ngaleso sikhathi ngisho esikoleni ngangaziwa njengomuntu onenhliziyo enhle. Ngizwa ngomuntu ongathukutheli, ongalwa ngezilutho. Futhi nginjalo. Kodwa ngacela uNkulunkulu ukuthi ngiyithole leyo nto ngoba ngase ngibonile sengitsheliwe ukuthi kukho konke ukukholwa kwami kodwa khona into eyongivimba ukuba ngingene ezulwini.
Kodwa akugcinanga lapho. Nganginomngani wami. Angazi ukuthi lo mngani wami intoni owayithengelwa ngisayikhumbula. Kodwa ngenkathi seyitholile lento lo mngani wami, ngezwa ngigula. Ngagula, ngingazi ukuthi lokhu kugula kuni. Kodwa kuso leso sikhathi kwase kufika izwi kimi. Lathi lelizwi awuguli. Kodwa unomona. Lento oyizwa ibhlungu kuwe akukhona ukugula, kodwa umona. Lokhu ke angikutshelwanga umama, kodwa ngakutshelwa izwi. Angilazi noma la khuluma enhlizweni noma la khuluma kanjani, kodwa khona kwakhuluma izwi. Lathi hayi awuguli, kodwa uphethwe umona. Ngashawa uvalo futhi njengoba ngangishawa uvalo nje lo mama athi hawu, njengoba ngikholwe kangaka kanti nginomona, yangiphatha kabi lento uthi hawu, sengizothi ngikholwe kangaka bese ngivimbele ukungena ezulwini, ngivinjele umona. Ngase ngiba nokuthandaza kwesithathu. Ngathi uNkulunkulu, ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha wasezulwini. uNkulunkulu, ngicela ukuba ungiphe inhliziyo enhle, inhliziyo engathukutheli, inhliziyo enganaqhubu. uNkulunkulu, ngicela ukuba ungiphe inhliziyo engenawo umona, ngingabanawo umona. Ayikho into eyingozi njengomona. Ayikho into eyingozi njengomona. Ngikusho lokhu ngoba ngake ngakuzwa esikhathini esiphambili ngikhulu. Ngatshelwa ngakho. Ngatshelwa ukuthi lokhu kugula lokhu wena uyagula, cha ugula umona. Uma unomona uyagula. Ugule nje. Umona uyinto eyingozi kabi ngoba ungake uthi ucebile. Umuntu ethenge nje isikolokolo semoto. Kodwa uma unomona uhlupheke. Uhluphekele ukuthi lo muntu uthenge isikolokolo semoto. Noma umakhelwane wakho engenisa ifurniture, unefurniture enkulu engaphambili kwakhe. Kodwa uma unomona uhlupheke, ugule. Noma umuntu uthole umsebenzi. Uma unomona kuphathe kabi ukuthi lo muntu uthole umsebenzi. Kukujabulise ukuthi umuntu uyahlupheka. Noma umuntu uthole umntwana. Kuphathe kabi ukuthi lo muntu uthole umntwana, nawe unabo abantwana. Noma umuntu unabantwana abaphasile esikoleni, njengoba abantwana bezophasa nje esikoleni khona abantu abazoqala bethakathe. Noma ehleli engakwazi ukuthi ephumule, ekhathazeke, ekhathazwe ukuthi lo mntwana lo uphasile, noma lo wakhe ephasile. Uma unomona akudingi ukuthi umuntu ezebe ngaphezu kwakho. Umona ulwa noma umuntu engaphansi kwakho, kodwa nje ukuphumelela komuntu kukuhluphe ngoba unomona. Angazi ukuthi ningenza kanjani bantwana basezulwini ukuthi ninabeleke, ngoba lezi zinto engizibalayo angikhulumi lapha ngendaba abantu okufanele bazi indaba kaNkulunkulu. Ngikhuluma ngenhliziyo yakho ukuthi
ayikho into eyingozi njengenhliziyo engenalo uthando. Ayikho into eyingozi njengenhliziyo ekwazi ukuzithanda yona. Uthi ubaba ilanga ngesinye isikhathi usathane kwakuyingilosi enkulu ezulwini, ayikho ingilosi eyinkulu njengoSathane. Uthi futhi uSathane wayemuhle kakhulu, ayikho ingilosi eyayinhle njengoSathane. Uthi futhi uSathane wayehlakaniphile kakhulu, ayikho ingilosi eyayifana noSathane ngokuhlakanipha. Uthi kodwa uSathane wayenenkinga eyodwa. uSathane wayenenkinga eyodwa. uSathane wayengazange walutshala uthando enhlizweni yakhe. uSathane wayengazange walutshala uthando enhlizweni yakhe. Uthi-ke lokhu kungabanalo uthando, ayikho enye into owayicabanga ngaphandle kokuzicabanga yena. Ayikho enye into owayithanda ngaphandle kokuzithanda yena. Uthi le nhliziyo yakhe yaze yenza ukuba engamthandi noNkulunkulu. Uthi yahamba le nhliziyo yakhe yamfikele ukuthi engamthandi uNkulunkulu. Uthi waqala manje na wagxeka uNkulunkulu. Waqala manje wasola uNkulunkulu ukuthi lo muntu lona yena usebona ukuthi uhlakaniphe kakhulu nami ngingaba uNkulunkulu. Waqala wabeka izici uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unje, uNkulunkulu unje, uNkulunkulu unje. Lento ewayicabanga wagcina seyikhuluma nakwezinye ingilosi ukuthi niyambona lo muntu osiphethe ukuthi unjena. Neyingilosi zaba convinced ukuthi ngempela uNkulunkulu akusiyena umuntu omuhle. Uthi-ke ubaba ilanga zagcina zimkholwa lezi ingilosi, zagcina ziliqembu ezulwini elilwa noNkulunkulu. Nampela zagcina seyiphumele obala, seyibonakala ukuthi zizingilosi eziyimele, zizingilosi engancikile uNkulunkulu, zizingilosi eyibona ukuthi uNkulunkulu ufanele esuswe ezulwini uhlale sona. Lo mcabango wamfikela uSathane. Banjalo abantu, bakhona abantu abakwejwayele ukuthi besola uNkulunkulu. Baningi abantu la emhlabeni ongababezwa bethi uNkulunkulu yena wayekwenzelani ukuthi. uNkulunkulu yena wayekwenzelani ukuthi. Ayikho lento yoNkulunkulu. Lokhu kukhuluma kwaqala ezulwini. Ukonakala kwaqala ezulwini. Usho njalo ubaba ilanga uthi uSathane walwa noNkulunkulu wagcina manje kunempi ezulwini. Kunempi yezingilosi eseyivuna uSathane neyingilosi ezingaNkulunkulu. Kodwa zehlulwa ingilosi zikaSathane, waphuma uNkulunkulu uSathane ezulwini, wabaleka wayokwakha elakhe izulu. Njengoba namanje nje likhona izulu likaSathane. Manje-ke kwahamba uma sengitholile ukuthi nginomona, sengithandazwa, ngicela uNkulunkulu ukuthi uphele lo mona. Ngithe ngizwa uma ngibona umuntu enento enhle ngingaphatheki kabi, ngingaguli. Kwahamba uthe mangibona umuntu ebanento enhle bese ngijabula. Ngijabulela lo muntu. Yaphela impela into ukuthi uma umuntu ebanento enhle noma ithenge imoto noma ebenjani ngikhathale, ngizwe manje kuba khona lo moya wokujabula. Sengathi lento ingeyami. Ngijabulele lento.
kuze kube namhlanje na ilezo zinto uNkulunkulu engangehleli angisehlelwa manje na ulaka angithukutheli nje kalula noma kwenzekani angithukutheli kalula anginayo nje inhliziyo yokuba kube khona into ehleli kimi engedluli kimi noma ngathutha angeke nje njoba nginihola ngathi mangibona umuntu ethenga imoto enhle bese ngiphatheka kabi ngiyajabula kodwa umuntu ma enomona ngisho ngaba umholi ufana nami ebe nabantu abangaphansi kwakhe kodwa bathi mabethuthuka umona wenqabe umona wenqabe manje ke izinto lezo okufanele ukuthi umuntu nomuntu uma ethandaza ayicele ngoba singabantu basezulwini akufanele ukuthi njoba singabantu basezulwini kube khona into esothi mase kufanele singene ezulwini bese iyasithikameza ufanele ukuthi sibe abantu abaphelele ngokukholwa fanele sibe abantu abaphelele ngokukholwa singabanasi isici umuntu nomuntu asifune isici sakhe sonke sisho ngezwi elilodwa mase siguqweni sithi inkosi ngicela ukuba ungiphe ukuhlakanipha kwasezulwini ukuhlakanipha ukwenza umuntu ekwazi ukubona isono nongayiso isono Nkosi ngicela ukuthi ngezinsuku zami zokugcina mhla umphefumulo wami wehlukana nenyama wena Nkosi ube seduze komphefumulo wami ungawushiyi Nkosi ngicela ukuba ungiphe inhliziyo enhle inhliziyo engathukutheli inhliziyo engaziqhenyi inhliziyo engazibuki yona inhliziyo enothando inhliziyo ezibeka phansi inhliziyo ehlale ifisela bonke abantu ubuhle amen inhliziyo ehlale ikhuthalela ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu inhliziyo esenyanyayo isono ayikho into ebaluleke njengokuthi ube nenhliziyo esenyanyayo isono ngoba inhliziyo embi noma uyathanda noma uthandi izokusa esihogweni noma ungahlala phakathi kwethu kodwa uma unenhliziyo embi inhliziyo embi iyokusa esihogweni ubaba ilanga wakwakhuluma ngenkosazana lenkosazana lena yayikhona isikhathi kababa mkhulu yabakhona nangesikhathi kababa ilanga kwaku 1938 uthi ubaba ilanga lenkosazana lena yagula ithena mayigula kwase kubonakala isipaquza kwabonakala ukuthi sengathi khona into efuna ukuyikhuluma kwase kuza abaphathi beintombi bethi hawo sengathi khona into efuna ukuyikhuluma ufuna ukuthini uthi basebeya kubaba bethi baba lo mntwana uyagula kodwa ungathi khona into engahambi kahle kuye uthi ke ubaba ngasengiya kulo mntwana ngathi yini sengathi ufuna ukukhuluma uthini ithi yayisithi ke lengane yebo baba ngiyafuna ukukhuluma uthi ke ubaba ngasengithi khuluma
yayisithi le nkosazana, baba mina lokhu ngafika lapha ekuphakameni angaze mina ngikholwe. Nobaba mkhulu noma beshumayela akho lutho obelihlala kimi. Bengiye ngibe ngivale nje ngenansuku njengoba ingane ivalele ngenansuku. Kodwa ngaphansi kwenansuku ngiyihlekele ngizenzele izinto zami. Uthi lo ntombazana mina futhi bengiqomile. Benginamadoda la ekuphakameni. Namandiya bengiwaqomile. Iyo ke into ebengiyithanda ukuhlala lapha ekuphakameni. Ngoba amadoda bengiwathola kalula. Namandiya ngiwathola kalula. Engipha imali. Nokuya eThekwini ngikalula. Kodwa hayi ukuthi bengikholiwe, angaze ngikholwe. Uthi namantombazana noma amakhosazana beseduze kwami bengiwafundisa ukuthi engakholwa. Bengiye ngiwatshele ukuthi bengayisigqoqweni noma kuthiwa sesigqoqweni singayithi. Uthi futhi bengiwafundisa ukuthi enganikeli. Noma kuthiwa kunikelwe bafundisa ukuthi benganikeli. Uthi baba hawu. Yonke lento ebiyenziwa wena ithi lengane yabe ezweni. Pho uhlalele la ekuphameni, hayi into bengihlalele ekuphameni ukuthi amadoda bengathola kalula. Nemali ngiyithola kalula, kodwa ngaphandle kwalokho ayikho enye into yokholwa benginayo. Inhliziyo yami ibingakufuni ukukholwa. Uthi ke ubaba ngase ngithi uyabona ukuthi usiyahamba manje emhlabeni, yathi lengane yami yabona. Wathi uyabona ukuthi uma uhamba la emhlabeni uzoya esihogweni. Ngakho ke cela intethelelo. Uthi lengane yathi ayi baba inhliziyo yami ikhulu akuvumi ukuthi ngicela intethelelo. Futhi ngiyazi mina ukuthi ngizoya esihogweni. Kodwa angisona isilima mina ngeke ngihlale esihogweni. Ngizobuya ngizohlala la. Hawu, kusho ingane inkosazana. Ingane inkosazana. Hayi ukuthi kwakumuntu omdala, kwayinkosazana. Yathi hayi angisona isilima mina, vele ngiyazi ukuthi ngizoya esihogweni. Kodwa ngizobuya ngizohlala khona la, ngizohlala nalabo abangani bami. Uthi ubaba ilanga yenqaba impela lengane ukucela intethelelo, yathi hayi akho intethelelo engizocela. Inhliziyo yami baba ikhulu. Uthi ke ubaba ilanga yafa le ntombazana yagcina ifile. Uthi kwathi enyangeni ezisithupha ifile le ntombazana noma le nkosazana, baba kuyinkosazana noma yayiqomile kodwa phela kwakuyinkosazana wayehleli namakhosazana. Akhona amakhosazana njalo aqomayo bese ehlala lapha baba. Uthi ke ubaba ngabona enye yamakhosazana isigula. Yayisiceliwe le ntombazana, yagula yaphenduka yabamnyama. Uthi umthetho wayo yayinebala elikhanyayo kodwa tholakala isimnyama. Uthi ngithe mbona khona lapho kwase kuguqa lo beyicelile, wathi baba le ntombazana ngisayifuni, ngifuna ukuthi ngiyayiyeka. Uthi wathi baba hawu kanjani ngoba uyicelile le ntombazana? Uthi hayi baba inhliziyo yami ayisayithanda ngisayifuna. Uthi ubaba ngabona ukuthi khona into engahambi kahle. Uthi ngase ngiyayithandazela le ntombazana. Ubaba ke sikhule thina la ekuphakameni, ubaba ethandazela abantu. Njengoba siqala ukuthandazela abantu nje, into yalapha ekuphakameni leyo sayifundiswa ubaba ilapha. Namanje usasifundisa ukuthi sibathandazele abantu.
uthi-ke ubaba ngayithandazela le ntombazana. Ngithema ngithi ngiyayithandazela, uthi kwaqhamuka le ntombazana siyashona. Uthi yathi hayi baba yimi usibani ba. Uthi wathi baba hawu. Uthi yathi akithi ngakutshela baba ngathi ngizobuya. Sengibuyileke manje. Ngihleli mina ngihleli nalento engihleli lento baba. Hawu. Uhlaleleni kule ntombazana na? Hayi. Zonke izinto zami ezimbi ngizenza ngale ntombazana. Manje ngiyofuna amadoda manje sengumoya ngisakwazi ukuthi ngilale namadoda. Kodwa ile ntombazana engizoyisebenzisa ukulala nayo. Le ntombazana engizoyenza yonke into ebengiyenza. Ikhuluma manje siumoya, ithi ngakutshela baba ukuthi ngizobuya. Uthi ubaba wathi awu, uthi yathi ntombazana njengoba baba usho ngisesihogweni. Ngiyahlupheka. Uthi yakubala konke ukuhlupheka athi kodwa ngibuyile ngizohlala lapha. Ngizofuna abami ukuthi ngihlale nabo khona lapha. Njengoba ngithenjile lo nkosazana sengihleli. Uthi ubaba wabona ukuthi inkinga. Uthi wayesethi njengoba uthi uyahlupheka usesihogweni. Yini esingakwenzela yona ukuthi uphume la esihogweni. Uthi yathi le ntombazana baba mhlawumbe ninganginikelele. Yayisisho ukuthi mhlawumbe ninginikelele kanje. Yayisithi hey kodwa baba ngazi noma umnikelo uyosebenza yini. Ngoba inhliziyo yami ikhulu. Awusebenzi umnikelo. Akho nto esebenza inhliziyo yami ikhulu. Kuyasho nje inhliziyo yami ikhulu baba. Uthi-ke ubaba yathi manje seyiqedile ukuyithandazela le ntombazana ngoba lo muntu wayekhuluma ingezwa yona. Uthi wayese uyayitshela ukuthi lo muntu lona oyenza le lo mngani wakho kade sefikile uthi. Manje na-ke zama ukumnikelela. Uthi-ke ubaba le ntombazana ngazi ukuthi yakha lezi zinto ey'dayisayo eThekwini. Uthi-ke yayise iyamnikelela ntombazana. Uthi ubaba ngacabanga ukuthi lo mnikelo usebenzile. Uthi kodwa kwaphela 6 months kwaqala phansi futhi lokhu kugula kwale ntombazana. Uthi thema isigula le ntombazana. Uthi ngiyayithandazela futhi. Uthi ngathi ngiyayithandazela isiqhamuka le ntombazana uthi yimi baba. Hawu, uthi ubaba ngithiwa hawu uselapha. Wathi yebo baba. Wathi ani usibani wanikelelwa wena. Uthi yathi le ntombazana yebo baba nganikelelwa kodwa inhliziyo yami ikhulu. Awusebenzanga. Hawu kwenziwe njani pho? Wathi akazi. Kodwa baba inhliziyo yami ikhulu. Manje-ke uthi-ke ubaba mayixoxa le ndaba bayixoxa uyu babila. Uthi le ntombazana ngathi ngiyibona yayingasekho la esontweni. Uthi ngabathe ngiyabuza ukuthi hawu isishone le ntombazana. Bathi hayi baba sihlubukile. Uthi-ke yaphela kanjalo le ntombazana ngigcinanga ngayazi ukuthi yashona. Kodwa ubaba wayekhuluma ngendaba yenhliziyo. Ekhuluma ngendaba yomuntu oswele uthando. Ukuthi inhliziyo embi ayinendaba noma isisha. Inhliziyo embi
ayixoli noma isisesihogweni. Ayikho into eyingozi njengokuba ube nenhliziyo embi. Ubaba ilanga wayekhuluma indaba engayazi kahle kodwa eseyincwadini zamaJuda, ayikho yona eBhayibhelini kodwa ikhona kwezinye incwadi zamaJuda. Wakhuluma ngendaba kanina kaPeter, kaPetro. Unina kaPetro uthi ubaba ilanga wayenenhliziyo embi enomona. Uthi wayengafuni ukuthi into yakhe ithintwe, ngisho isipunu sakhe engafuni ukuthi sithintwe, ne-teaspoon engafuni ukuthi njenenhliziyo embi enomona. Uthi lo mona wakhe wagcina uma esehamba emhlabeni wamusa esihogweni. Lo mona wakhe wagcina umusa esihogweni. Manje na-ke ngoba uPetro kwakuumpostoli, kumfundi kaJesu eseduze kwaNkulunkulu, wayesecela kuNkulunkulu ukuthi unina embone ukuthi njengoba sewahamba nje emhlabeni ukuphi. Baningi abantu engeke ngibezwe bekhuluma ethi ayi angize ngambona nasephusheni. Manje umama ngimboni nasephusheni angibona kafikile. Omnye unkosikazi wake wakhuluma lokho enikela, wathi unikelela ukuthi ebone unina ukuthi ukuphi. Ubaba inyanga izulu wamthethisa. Wathi njengoba sefile ufuna ukumbonelana. Kwesinye isikhathi kuhle ukuthi umuntu osewafa ungamboni. Kuhle ukuthi umuntu osewafa ungamboni. Abantu abaningi bakuthanda ukuthi bebone abantu sebafa. Kodwa kuhle ukuthi umuntu osewafa ungamboni. Akulona iphutha ukuthi abantu asebafa singababoni. Ngoba abantu abasebafa bahlupheka kakhulu. Uma ungake ubone ukuhlupheka komuntu osewafa, ungaphela unyaka ungadli. Uze ugcine nawe ufe, ubulawa usizi lokubona umuntu osefile, kakhulukazi oseduze kwakho ukuthi usosizi olunjani. Uthi-ke ubaba inyanga yezulu ungakuceli ukuthi unganikelele ukuthi ufuna ukubona umuntu osewafa. Cela nje uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi lapha ekhona uNkulunkulu amkhulule, kodwa hayi ukuthi ucele ukuthi wena umbone ukuthi uphi. Ngoba ukumbona ukuthi uphi ngeke kukusize ngalutho esikhundleni salokho kuyokubulala. Manje na-ke uPetro wacela uNkulunkulu. Wacela ukuthi ebone ukuthi unina ukuphi. uNkulunkulu wayese uyambonisa, ngazi noma wafika ngesibonakaliso noma wafika ngephupho. Kodwa uNkulunkulu wambonisa uPetro ukuthi unina ukuphi. Wamthola unina esesihogweni. Wamthola unina esesihogweni. Wakhala uPetro weNkulunkulu wathi, Nkosi, kodwa ngiyakusebenzela. Kodwa umama wami usungaze umfake impela esihogweni. Ngenxa yami ngicela ukuthi umama umkhiphe esihogweni. Ngenxa yami ngicela ukuthi umama wami umkhiphe esihogweni. Ngoba umuntu uyaphuma esihogweni ngenxa yomuntu olungile. NaseBhayibhelini kuyashiwo lokho. Abantwana bakwa-Israyeli babethi mase behluphekile uNkulunkulu esebadala sebaxolela besethi ngenxa kayihlo uDavid
ngoba uNkulunkulu uyamthanda kakhulu uDavid. Ngenxa kayihlo uDavid sengiyamxolela kulokhu nalokhu. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi exolele umuntu ngenxa yomuntu othize. Ziningi izono esingaxolelwa ngazo ngenxa kaShembe. Ukuthi nje uShembe wayemthanda noma uShembe wayethanda umzali wami. Wathi kulungile. Ngiyaxolela umama wakho ngizomkhipha esikhokweni. Wayesehamba ke ingilosi ziyomkhipha unina kaPetro esikhokweni. Kuthiwa zafaka intambo ukuthi ephume ngazo. Uthi ubaba ilanga zajabula. Bajabula abantu ababesesikhogweni bathi hawu saze saboshwa nomuntu onenhlanhla onomntwana othandwa uNkulunkulu. Kodwa wakhuphuka unina kaPetro. Wathi sezophuma wabona bonke abantu abeza ngemuva kwakhe bebambelele entanyeni. Wawuse uyavuka lo mona owayenawe sesemhlabeni. Ithi inkosi ilanga wabheka emuva wathi hayi nina senzokhishwa ingane yami. Nina senzokhishwa indodana yami. Uthi waqala manje wabadiliza abanye bayibamba intambo wabadiliza kwathi amanye bayibamba wayesebadiliza ngezandla zombili. Wakhohlwa ukuthi naye le ntambo ubambelele kuyo. Ngenkathi ebabhidliza ngezandla embili naye wawa wabuyela esikhogweni. Uthi laseliyavela izwi lithi ke iyona ke into eyamfaka lapha. Ngakho ke ayikho into esingayenza. Lokho oyikho ayikho into esingayenza. Manje ke ubaba wayekhuluma ngendaba yothando. Ngendaba yenhliziyo embi. Ukuthi inhliziyo embi iyakwazi ukuthi ikuse esikhogweni. Inhliziyo embi iyakwazi ukuthi ikuse esikhogweni. Senikholiwe ngazo zonke izinto. Ningayikhohlwa inhliziyo. Ngoba isitha esikhulu inhliziyo yakho. Isitha esikhulu inhliziyo yakho. Ngaphakathi kwami
Ngiyakhuluma ngithi ukukholwa kokuthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni, ukukholwa kokuthi ugcine isabatha, ugcine yonke imithetho akwanele. Kukhona isono esikhula naso sisesontweni, isono esikhula naso sisesontweni, isono sokuba nenhliziyo embi, isono sokweswela uthando, isono sokuba ube nomona, isono sokuba uziqhenye, uzithwale, uzikhonze, ungazi ukuthi kukhona omnye umuntu ofanele ukuthi umkhonze ngaphandle kwakho.
leso sono isono esiphakathi kwethu sifake indlela emhlophe. Leso sono isono esiphakathi kwethu singabakhokheli, singabashumayeli, singabavangeli, singabafundisi, singamaholi bamabandla. Kodwa lesi sono umuntu siyamnamatha. Kuba khona izitha esihlala enhlizweni yakho. Abantu abaningi abaphumile lapha bakhishwe leso sono. Hayi ngoba bebengakhuli, hayi ngoba bebengazi indaba kaNkulunkulu. Kodwa bakhishwe isono senhliziyo embi. Inhliziyo embi kwenza ukuthi ube nomona. Ungayithandi into okuyo. Yonke into uyibeka amabala. Isono senhliziyo embi. Isono somona. Umona awunendaba nokuthi umholi webandla. Umona awunendaba ukuthi umfundisi. Umona awunendaba ukuthi umvangeli, umshumayeli, umkhokheli. Uma usuwehlelwe inhliziyo embi, uma usuwehlelwe umona, yonke into ayibalutho. Nomholi wakho engabalutho. Noma imuphi umuntu engabalutho kube wena wedwa owutho. Umona ke lokho. Ungabhala incwadi enkulu ukuchaza umona ukuthi umona ubasa kanjani abantu esihogweni. Njengoba ubona kunezinkolo ezingaka emhlabeni, akuzona izinkolo zikaNkulunkulu. Wonke amabandla isikhathi esiningi akanawo, akawona amabandla kaNkulunkulu. Kukhona isikhathi umuntu yasho njalo ingilosi mhla ichaza indaba yalesi sihlabelelo esithi thini? That's 2:8. Kukhona isikhathi lapha njengoba singabafundisi nje, singabaholi bamabandla. Kukhona isikhathi lapha uma lobu buholi bami kungayilo iqiniso. Uma lobu buholi bami kungaziwa ezulwini. Ngihambe ngifike kulomfula. Ngihambe ngifike kulolu lwandle lomoya. Kukhona ulwandle. Angazi noma yiloli noma yiluphi, kodwa kukhona ulwandle. Lapha umuntu ehambe efike kulo. Noma ngabe umfundisi, noma ngabe umholi webandla,
noma ngabe uyilunga lebandla, kodwa kulapho okufike kubonakale khona ukuthi lento obuyikhuluma emhlabeni uyayazi. Kulapho okufike kubonakale khona. Uma ungase uye kule ndawo uyofica abafundisi bephethe amabhayibheli behla benyuka bengazi ukuthi bazowela kanjani. Mhlambe sebehambe iminyaka eyikhulu behla benyuka la. Ngenkathi behla benyuka lapha kule ndawo, abalandeli babo nabo bafika ngabanye. Bacela kulo mfundisi ukuthi mfundisi ngiwelise. Mfundisi ngiwelise. Ethi uyeza umfundisi ekhuphuka amagagasi. Ethi siyenza isikhonzi elokhuza ilunga lakhe ekhuphuka amagagasi emphike. Ethi awukwazi ukuwela lolulwane. Akhonto kaNkulunkulu wakho efundisa. Awaziwa ufuna ukuwela uye kude. Kukhona umkhawulo. Lo mkhawulo lona ulwandle, umfula omkhulu ongakwazi lapho ugcine khona. Lo mfula lona umkhawulo wabangcwele nabanye abantu. Ngeke uze uwele ngaphandle kokuthi uhlangabezwe ingilosi. Ngeke uze uwele ngaphandle kokuthi uhlangabezwe ingilosi. Kodwa uzohlangabezwa kanjani ingilosi ungazange umsebenzele uNkulunkulu? Wena wakha izulu lakho lapho hayi ezulwini njengoba ngilapha nje ngithunywe uNkulunkulu. Lento yokugcina isabatha kayikho. Nina nikholiwe nje ningagcina isabatha. Nina nikholiwe nje nanigunda amakhanda. Nina nikholiwe nje kholwane ningayidli ingulube. Nidli ingulube nikholiwe. Manje nanithena uJesu inkosi. Uma nikhipha amadimoni ngoJesu ayisekuphelile. Ho. Cabanga ukuthi uNkulunkulu into yokudlala. Akakho umuntu othi mayihamba la emhlabeni engakutholi kunzima. Kodwa uma ngabe ubukholiwe njengoba esho nje lokuzwa ukuthi kukhona isikhathi lapha okuyoqhamuka khona amagagasi ebephambi kwakho. Ukuyoqhamuka khona umfuno namagagasi phambi kwakho. Kodwa uma ubukholwe ngeqiniso kulo mfula lo kovele kuqhamuke nje ubaba mkhulu ebesethi woza mntanami esovele wena. Bethukile labanye abantu ukuthi lo muntu lona uwela kanjani kulo mfula? Uwele udavuze. Uyabona njengomose kuvule kulwandle. Kukhona isikhathi lapha ulwandle lwasezulwini olovulela wena wedwa. Liyovulela wena wedwa lolo lwandle. Kodwa liyovulela kuphela uma ubumkhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Uma uzifundisile ukukholwa ngokuzidela. Kodwa kunakho konke funa inhliziyo yakho. Sho nje uthi inhliziyo imbi. Funa inhliziyo yakho. Usukholiwe usuye yonke into. Funa inhliziyo yakho ukuthi le nhliziyo yami iqondile yini. Ngithi mangilele. Fundisa inhliziyo yakho ukukholwa. Fundisa inhliziyo yakho uthando. Fundisa inhliziyo yakho ukuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke nangengqondo yakho yonke. Fundisa inhliziyo yakho ukwenyanya isono. Ngoba uma uthanda isono usenkingeni uma ulapha. Senyanye isono. Thandaza ucele kuNkulunkulu ukuthi ekuphe inhliziyo yokwenyanya isono. Ekuphe inhliziyo yokuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke nangomoya wakho wonke.
cela inhliziyo yokuthi usenyanye isono. Usenyanye ngayo yonke indlela isono ukuthi sono suka kimi, musa ukuhlala kimi. Noma uthandazwa usithethise isono sakho. Ungasesabi, ungasigozi. Usho njalo uShembe uthi noma ufika uthandaza uboyibika izono zakho ngoba ziyafuna ukuthi uzibike. Uma isono usibika siyasuka kuwe. Uma uthi sono suka kimi, isono siyasuka kuwe. Uma lokho ukubona ukuthi isono lento ekuwena iyakuhlupha lento, icele uNkulunkulu ukuthi isuke, iyosuka. Nazasuka kimi. Akakho angeke namhlanje na ngiyazi ukuthi ngisho ngafa namhlanje na angeke ngibe umuntu ongaseklassify ukuthi ngenhliziyo. Yaphela inhliziyo. Waphela umona. Angisazi isono enginaso namhlanje. Ngaphandle ukuthi mhlawumbe kuthiwa hayi bengafanele ukuthi ukhulume kanje, bengafanele ukuthi kodwa ukuthi khona nje isono ongase usikhombe kimi ngeke nani nami ngeke nize akho sono ongasikhomba kimi ukuthi hey kodwa umfundisi nje lo kodwa hayi akalungile. Ngeke. Ngoba ngaso sonke isikhathi I count my blessings and name them one by one. And that which is a curse, that which is a sin, I make it a point ukuthi I run away from it. Ngoba angifuni ukuthi ngisebenzele uNkulunkulu kangaka lokhu ngazalwa bese kuba khona isikhathi lapho kuthiwa khona ngeke ngene ezulwini. Angifuni ukuthi makufika isikhathi sokufa ngibe nomgabaza, kube khona isono engisibalayo ukuthi ayi kodwa ngalesi sono mhlawumbe kungase ngithikamezeke. Angifuni ukuthi ibe khona into enjalo empilweni yami. Nani ke ibani njalo ngeke ngisho njalo ngithi uma ufuna ukubona umuntu eNazaretha uba njani buka kimi. Ngisho kimi ngithi buka kimi. Ngisoleni phela. Ngitshele phela ukuthi hayi mfundisi umuntu umholi impela kodwa umubi ngalokhu. Ngitsheleni phela ukuthi kuphi umuntu. Angisho ukuthi ngiyayiqhenya kodwa ngiyazi ngoba isono akusiyona into ekujumayo, into oyaziyo. Nawe uyasazi isono ukuthi isono lesi. Noma ungabatshela abantu noma uwedwa kodwa uyazi ukuthi sengenza isono manje. Ngakho-ke iseluleko sami kini ukuthi phelelani kuNkulunkulu. Mthandeni uNkulunkulu ngenhliziyo yenu yonke nangomphefumulo wenu wonke nangengqondo yenu yonke. Musani ukuvuka ekseni nize sabatheni nemhlangano nibe semhlanganweni ninikele kodwa bese kuthi ekugcineni umoya womuntu uhambe uye kulahlweni. Angikufuni lokho. Angifuni ukuthi abantu engime phambi kwabo kube khona umuntu ozothi uma umoya wakhe uphuma bese eya ekulahlweni. Ngifuna ukuthi nonke niyezulwini. Ngoba uShembe uyojabula ngoba umsebenzi wakhe uyobona ngoba kuthi ma umuntu nomuntu kufika isikhathi sokuba umphefumulo wakhe uhambe umuntu eyezulwini. Ethi mayengena ezulwini usine abangcwele, usine izingilosi. Inkosi busele phezulu. Inkosi busele phama kweba.